Manje ke wena mkhozi, nitshelela. Nina manihamba nishona lapha kulo sisi loya. Mthenga le nyama ayithengisayo. Miyayazi le nyama le ukuthi yenziwe ngani? He? Eh, mkhozi mizafa. Ye? Mina ngifika icala la. Mina ngifika icala ngifike before yena lo sisi lo afika. Mara mina ngiyadlula la. Niyahamba nishona kuye lo sisi lona nihamba nithenga nyama ningayazi. Niyafaka niyahlafuna mkhozi. Hey mkhozi. Eh, nithi niyayazi nyama le ukuthi yenziwe ngani? Eh? Niyayazi? Mkhozi mina ngizakutshela. Mina ngizakutshela ukuthi inyama le yenziwe ngani mkhozi. Nyama le inyama yenja. Ha. Ngiyakutshela mkhozi mina nibonile la athikithoko. Inyama yenja lena. Bathatha izinto zasigangeni la banifaka zona emlomeni. Mina ngiyadlula la. Haya, bese miyabuya la nithi mfuna sikweleti. Mkhozi mina ngeke shem. Mina ngeke ninike nasikweleti lesi enisilabayo. Ngantshela, ngantshela mkhozi qhubekani. Qhubekani mkhozi midlule la, midlule mithwalane mithathe na wonke umuntu mithathe lokishi, midlule la mithi nihamba niyothwalana. Nizazanja mkhozi mizafa. Eh mizafa mkhozi. Eh hayi cha.